3, 2, 1, action video. Sanibonani, Dumelang, Absheni Molweni, igama uphindile Pelelihle, and this is the Soweto podcast Beyond Survival. Welcome. Thank you so much for uthando lwenu, guys. Thank you so much for imfudumalo enisinika yona khona la ekhaya Soweto podcast. Niyazi ukuthi nina sinithanda kakhulu, and this channel is nothing without you. Bheka wena mbukeli ula enhlizweni yami. Don't forget to like, comment, share, subscribe, and obviously hit the notification bell so you'll be notified every time we upload. Yabo leya subscribe button iklike nje mtakaded. It mean a lot on our end. Guys, ngiyanicela mahala. So sifikile namhlanje siniphethele sinye futhi story, and namhlanje it's different. Ngicela Majida asondela zela. Namhlanje nginiphethele umnumzane khona la ekhayeni lethu lemfudumalo. Nginiphethele ubhuti ozokhuluma nami angitshela ukuthi ungivakasheleni and ungiletheleni namhlanje. Please stay tuned and don't forget ukuthi u-engage nathi kuwo wonke ama-social media platforms ethu njenge-TikTok ne-Facebook. Kanye futhi uma ufuna ukuze uzohlala nami la ekhaya, ufuna ukungivakashela ungiphethele istory boza mtakadede, sondela uze ekhaya. Unjani bhuti? Ngiyaphila. Welcome. Namhlanje ngiphethe ukuthi ngiyilungise. Ubani igama? Please tell us more about yourself. Ubani, wakuphi, ukhule kanjani before nje sizongena estoryin sethu yabo. Unginikeze nje i-background kancane nje. Igama lami nguDumisile Sibongo Soundlo. Yebo. Okay, nice to meet you. Hlala eBrownfish. Brownfish. Okay, ukhule kuphi? Ukhule kanjani? Ukhulele khona eBrownfish? Ngikhulele eZimbabwe. Ekhaya eZimbabwe. Okay. Beningakho ama-siblings so. Ngikhule ngiwani umntwana. Umama nakubaba. Mama nakubaba yena. Bebeshadile. Bebeshadile. Okay, ekhaya kodwa ngisho. Ekhaya kodwa. Okay. So bokunjani nje esikolweni? Ukhuluma umntana onjani? Go-stud. Ngohlakaniphile. Ngikhule ngesidoti mina. Ngikhule ngesidoti sesini. Abantu bapha ngilo ubeshaya. Yabona imvubu. Bene imvubu ihlala ngaphansi kwebhedi hayi. Obabakho bediscipline ubaba ya. Bediscipline ubaba yena hayi. Bengala khaso ngiyena umama ngilobe soft hayi. Ezenziwele ekhaya uthi umntana wami uyambulala wena. Yeah. Ngathi ubaba yena bekushaya. Beyisho nje induku. Bekushaya. Sometimes ngibaleke endlini ngidlale phandle. Hayi sabuye endlini. Hey. Ngidlale phandle umama ndinga ubusuku bonke ngawuthola ngikashile. So ubaba nomama basaphila? Bashona. Bashonile. Ubani washona kuqala umama? Umama washona kuqala. Then ubaba zange athathe umunye umfazi. Wamthatha umunye umfazi. Wathatha umunye umfazi. So ngiyazi vele abobaba sometimes bayashesha ukumove on kunabantu besifazane. Washesha ubaba. So usembonda ngeke ngisahlala nabo mina. Enza iplan ukuthi nginombaleke ngibuye eGoli. Ufike nini eJoburg? 2004. Bona ngakhe? Wena 17. Okay, bozosebenza. Bozozama amatohonyana khona lapho bohlala khona. Ngifile ku-Antoine. Ngifile ku-Antoine. Okay. So ngiya-understand ukuthi khona isitori ozongixoxela sona namhlanje. Please feel free ukuthi ungangitshela noma yini. Okay, sisi. Mina ngithole intombi kuma-social media nesesi. Ibise Cape Town. Uthi hayi sahlala bomawanisi lokho sithatha. Asho ukuthi hayi la uhlala khona wena eProvision yakwazi ngesihlobo ihlala eFreedom Park. Ngizobuya ungasikudala. Asikhonke ngesithatha. Wonke yanse brother uthi hayi ngibuyile ngiseFreedom Park. Awula ngijabule. Awuhlala ne-1 week. Hayi ngiyeza ngizokubona. Ngeli address hayi nginikeze address. Ngizosefona nje hayi ngisestop sign uzozondhatha. Afike ngimthole nje. Kwaba mnandi wajabula ukuthi indaba ye-social media seyize nayo ngibona in person. Mnandi. Ahlale boma-1 week. Abuyele futhi kwakogwakhe eFreedom Park. Bekanganangane nawe futhi nawe bongana girlfriend uye nje yedwa and then naye futhi bekanganamuntu. Okay, buyibona relationship eqale kahle. Ibiqale kahle bona. And then ithatha isikhathi singakanani mhlambe kwakungumuphi unyaka? Ngaka ngisekoshiyo ya. Uma 2019 18 yeah.
hayi sihlale sivakatshelana yena agcine yena athini ngoba lapha nje yabona ukuthi na uhlala uyi-one sijabulile asizame ukuthi sihlale sonke sibone impilo sisonke hayi sihlale abuye endlini sihlale sonke hayi sijabule nje la engihlala khona uthole ngihlala ngedwa okay bohlala uyi-one move out ku-anti bengihlala naye sengihlala ngiyi-one ufuna indawo yakho okay so weza-ke wazohlala nawe ngohlala nami okay then busebenza ngesikhathi bengenza ama-piece job okay yena bengasebenzi ngenza ama-piece job hayi sijabule nje uma-few months sijabule hayi uyafika engaqala ukuba nentombi hawu ngomhla amajida hawu jabulile uthi kwacintshaphisa ngasi into mangihambe namajida mina siyabuhlaba mambuya laphana hayi ngisawubamba umshini sengiqala ukumshaya umntwana wabantu ngifake isandla bengiqala ukushaya ishere vele angazi ukuthi bekwenzani hayi bekezela umntwana wabantu abekezela ahlale ekhaya lithi hayi uzosola wena one day uzosola hayi uyahlanya lo hlala yena fike isikhathi se-COVID yabo umuntu akasayi emsebenzini apha continue ngenza ama-piece job ngenza i-piece job ngisola umsebenzi kathi yena esayidini la yabona ukuthi hayi lo muntu uyangihlukumeza ngizombonisa nabangani bakhe bamtshela ukuthi hayi wena yenza 1 to 1 2 bamtholela ama-boyfriend emafonini uthule akuhlala ukuthi angisakhona ukuphanda sisini into zami zimile ngathi yena uyazi ukuthi ucabanga asho ukuthi hayi ngizovakatshela umngane wami ophi eJozi eJozi hayi ahambe eJozi ngathi wena uyazi ukuthi akaye umngane sethola i-boyfriend ahlala abuye hayi jabula kube ne-5 kg impuphu fish oil na hayi shina uyamngane wakhe uyaphanda naye uyazama hayi relaxing ngiboleka ifoni yakhe one day angibona ngiyabona ushada nabangani bakhe yeke ngubani uyenze kanje ngabe yanganika lesilima ifoni impuphu ngayiphatheni impuphu yajabula lo muntu akazi neke ujabulile hayi ngimbuza ukuthi kade kwenzakalani la athi hayi wona ungenzelani manje ngeke ngifike ngidlala awusebenzi ngifike ngidlala la hayi thi umuntu kanje uthi hayi vele lo ngubani uboyfriend yami kulobani omunye futhi and uzodla imali yabo angikhona ukuthi ngizoyabisisa hayi ngibekezele sometimes athi hayi ngiyabuya futhi usukwazi ukuthi ngiyaphimisa ngisakufihle sesihlala nesikusasayenzi lapho akasafuni next hayi ngihlale seswami hamba ubuye ngesakhe isikhathi kube njalo benjalo abuye nje nokudla kwakho nakusangeni akusangeni uthi ngithi hayi afone yena kufike afone yena ngiyezwa ukuthi hayi ubani wathi uyibona ngiyashaya into enje endlini hayi ngithi ngiyayibona le nto ishiyile after that ngizwe umuntu ekhuluma esayidini ubani obufonela abantu bakhona uma unami ngibuza ukuthi ngubani lo adrop ifoni abuye endlini hayi njani anasho sisi abuye nanokukhawubuya ngidle kuzindlela vele imphethe nami ngesikhathi sakho hayi continue sisi fike ukuthi asaye yenzi next lapho endlini handi sesilala omunye joke I think next time mayifuna uhambe endaweni yakhe futhi mina ucela ukuthi mina awungishave umshave ngicela ungishave ngiyakubani ngicela ungishave futhi ngimshave sisona until into nje amajita abuye ngiyaphuza angibatshela abangani ngoba ngizoba inhlekisa vele ngiphuza siphuza utshwala hayi
isikhathi sokumele mina ngikwami amashita ayokwa so lapha into iyangidla se ndibe kunamaphilisi endlini lapha awaphuza wonke the next day bengakhona ukuhamba bengiwe uthi la ngihlala khona baze baphula umnyango becheck ukuthi uright ngabe ngithola lapha bathola ukuthi angikhona ukuhamba vele ngapha ngiyaphalaza babiza ambulance ahlala 2 weeks esibhedlela bamfonela yena wangabamba ifoni until one akekho ngaleso akekho yena awazi nokuthi angazi nokuthi ukuphi ahlala 2 weeks ngabuya endlini okanti wabuya wahlala nami until ngikhona ukuthi ngikhambe ngibe namandla then namayebuya lapho ngasho ukuthi ayaziswa abantu phelile kwami nawo wathatha isikhathi esingakanani esibhedlela esibhedlela ngahlala 2 weeks ngahlala 2 weeks yonke esibhedlela mayebuya nabo kanti bayasho ukuthi hayi njani uzogcina usivulele ngomuntu akahamba kodwa angisafihli next ngiyabatshela ukuthi hayi kwenzekala 1-2 ngoba anga yena angalo ukuthi umntwana wabantu ngihlukumezile but yena lokhu sengizwile manje sokuzwela so ukuphi manje awazi angazi ukuthi ukuphi awuzami ukuthi ucheck-nyana mhlawumbe kuma-social media mhlawumbe ungambona and nihlukane kanjani uvele wavuma mawuthi wena hayi akavumanga cause yena uthi uyakubo yena wahlala ngathi usepregnant sisi ngisakutshela upregnant ngesikhathi ngithi hambe mina umntana ngabani angazi ngeke ngithi ngowami atete then abantu bathi uyisho uthi ngowakho ngithi hayi yena umama walo uthi ngowami ngamunye uthi ngowami hayi bemthengele impahla bona wanti mina ngisebenzi lapha bethenge bemselele ehlala khona so nehlukane pregnant we pregnant watetela lapha ahlala khona la eFruitbank uthi njalo hayi lokho ngisupporta umntwana ngicela uanti bemenzele lo mntwana angazi ukuthi uthi waphethwa uthi ikhande nebeliphethe umntwana washona lo mntwana washona lo mntwana and then mina emafonini sesiblockhe uyafona yena uzulu uthi umntwana ushona ngisho ngobani uthi hayi usisi wami uthi namanamba akhe akakwazi phanga hayi angangwazi phanga ngithi okay hayi ngitshele obani abadala batshele abadala bathi hayi dumisa kuzo be anima unesifo bayenza amagroup efamily yenze be ule-100 process akunjalo ke nje ifamily sansiza yena ngathi kwani uyamazi ukuthi lo ushashaya mina ubaba umntwana uyamazi yena nefamily yakhe beyenza funeral umntwana mangifika mina nefamily yakhe kubo umntwana bathi simngcwabile umntwana manje ifamily ibuza ukuthi kanjani ubaba umntwana engekho engekho bona bethathe le mali esinayo so mina sengikhuluma naye siyi-2 ngithi uyisho ukuthi umntanami lo ngithi no wakutshela into obungiyenza ngiyowanyenza yona lami ngifuna ufile le pain into nhlala ngithi ngizokubamba ngubambile le mali abayiyale ifamily yakho iyakwazi ukuthi uba umntwana bamazi bayithatha imali le efamily yami bayithatha nayo le mali sebengcwabile bayithatha bathi hayi siyakolota iphala iphibi kumele sihambise imali bayithatha imali ebengakakutsheli ukuthi umntwana kusowakho ngaleso sikhathi bengakantsheli umuntu after sesishiya imali nasendlini mayiqedwa wablock efoni so namanye nje noma ngizama ama-relationships ayipheli le nto le ayiphumi wayethekile ngethekile so
ngicabanga ukuthi hayi angiphuma la endlini nguyena next uyasala yenzani lo muntu engihlala naye. So ayekho umuntu. So mawuthi uya-understand ukuthi umshaya, uya-understand vele ukuthi it was wrong of you ukuthi uyenze leyo nto leyo uyenzile kuye. I-understand. Kudla manje leyo nto leyo because uya-understand ukuthi i-G_B_V ayikho right. Nofethu sisi akekho right kwayena ngale nto ayenzile ngoba manje uthi wena uthe kuwe bekakunikeza lo buhlungu wena omzwise khona, you understand? Understand. So uya-acknowledge ukuthi vele lento wawuyenza kuye wrong and bowungayithandi noma uyayisola ngayo. Ngiyazisola kakhulu ngiyazisola kakhulu. So azange wayobona ithuna lomntwana? Angilazi ngoba manje angilazi. Yini into eyenza ukuthi uqala ukumshaya? Ukhumbula ukuthi kwakuyini ngoba ngizwe kancane uma ukhuluma ukuthi bekuyindaba zotshwala, yabona into enjalo. Yini into ebeyenza ukuthi abuse? Hayi angazi. Cause mina mangingaphuzanga utshwala ngikuwaphuzile. Mangiphuzile wawuqala lapha indaba. Akusiyo ukuthi mhlawumbe le ndlela mhlawumbe ukhule ngakhona ubaba wakho abuse as a child, mhlawumbe into engakuwe and ungakwazi ukuyicontrol emntaneni wabantu, wena ubone ngathi manje suwubaba wakho. Ya ungabe yiyo yini. Cause mina namanje ngiyabhiliva ukuthi umuntu uthi enze lento oyifuna kumele umshaye. Or umshaya umuntu u-right. Ngiyambona amandla akho nawo. Mara uyayibona ukuthi kulahlekise ngokukhona ngokungekho ngoba manje asazi ukuthi i-reason eyahambisa usisi wazi ukuthi because uwami-abuse and manje sokuwesi ngoba masumu-abuse awusebenzi nokusebenza. Wafikelwa ukukhathala naye ukuthi angeke ngikwazi ukuhlala nomuntu ongasebenzi mara abe engishaya. Uyayibona into enjalo? So uya-realize manje ukuthi mhlambe i-reason ukele yamahambisa ukuthi mhlambe bomhlukumeza. Ngiyayibona. Ngiyayibona. Ikufilisa kanjani leyo nto leyo la mase sikhuluma ngayo usuxoxa ngayo manje? Hayi nizwisa ubuhlungu. Nizwisa ubuhlungu. Kube manje ngikude naye. Hayi manje ngicala phansi impilo. Uyacabanga ukuthi mhlawumbe khona uncedo ongalithola ekuthenini mhlawumbe enga-management noma i-counselling ukuthi na in future mhlawumbe umuntu ongahlangana naye ungambeki isandla because manje ama-trauma wakho maningi, yabo usezwe ubuhlungu ngokuluza kumntwana obowungazi ngempela ukuthi ubaba wakhe yini noma vele awusuye. Mhlawumbe naye usisi wayekhulumisa ekuthenini akusuye ubaba womntwana ngoba naye bekafuna ukukukhetha ngoba ngisho wena as a man unamandla physically, yabo, wokushaya uma udinekile. Mina njengomuntu wesifazane nginamandla mhlawumbe ngelimi into engizoyikhuluma noma izenzo zami, yabo, ngibona ukuthi indlela mina engifighter back kuwe ngayo, yabo. Ngingakho bengibuza ukuthi wena do you believe ngempela ukuthi ubungasuba bomntwana na? Angazi lapho. Cause yena uyasho kimi ukuthi ugogo wathi ngoba ngibe pregnant ngihlala nawe. Watshela ugogo wakhe sethi umntwana ngokaDuma. But yena nguye wathi hayi akusokaDuma umntwana niyakwazi ubaba wakho ngoba. Uzixolele ngesenzo wasiyenza kusisi? Angaxoli namanje. Ngaxoli. And then uyamxolela yena ngesenzo asenzile kuwe? Ngiyamxolela yena. Ngimxolela. Ungamthatha back? Hayi ngidayik manje. Umxolele kodwa? Ngixolele kodwa. Ngixolele. Yini into ongayisho kwabanye abobaba ekuthenini aba-abusive
mhlawumbe babukele ekhaya noma bomama bahlala nabo baba ba-abusive, maybe it's i-boyfriend, i-fiance, i-husband. Wena njengomuntu osuyibonile ukuthi ngimlimaze la, mara yena wabuya wangilimaza so in retaliation of izenzo zami. So ngicela ubheke leya camera leya ungikhulumele namajita. Thanda ukuthi mina majita i-abuse akusonto yokusolva inkinga. Lapho uku-abuseke khona phuma kusa-early, ungakalimali kakhulu. Ngoba uzothatha isikhathi uthukile. Namanye ngiyasuka mina ngezinzo zami. So lesikhathi usamshaya usisi wayena ukuba nama-blue eye or kwakuba yimpamanyana cause khona abanye abantu ekhaya bamadoda mhlawumbe ongeke believe ukuthi ngiyam-abuse umuntu othile ngoba ngimshaya ngempama mos. Impama ke yabulala umuntu, you understand? Khona omunye uzothi hayi as long ngingamkhahleli noma ngingamkhiphi igazi mara angakwazi ukubona ukuthi nayo leyo i-abuse. Do you feel like amanye amajita ayakwazi ukuthi acabanga ukuthi eyakho i-abuse beyingcono kuneyami noma wena u-abuse like kakhulu, yabo? So usisi wena bomshaya kanjani? Bosebenzisa izinto ama-weapon noma bomkhahlela noma bengimkhahlela noma i-golf stick khona lapho bengithatha i-golf stick iziphuke ngishaya umntwana phansi. Kumla one thing ngishaya i-golf stick yaphuka. Azolamulela ngomastandi endlini. Yeah. Ngibona nenhlamba nje i-abuse sesona manje ngiyabona. Uthuka umuntu i-abuse. Do you think le situation yenzeke kuwe nosisi kuvulile amehlo? Cause mhlambe if akazange azahamba kushiya bongeke uzubona ukuthi uyamlimaza ngaphakathi. Yeah, yona ivulile. Ufike kanjani la kule point ukuthi ukwazi ukuthatha i-accountability to say umntana abantu bengimlimaza, ngimshayile and ngangwrong? Ufike kanjani? Ngiyakubona sisi umuntu e-wrong. Okay, ngaleso sikhathi ngasho ukuthi bengisamncane ingqondo ibingekho. Manje as time goes on ngiyabona ukuthi hayi into wrong. Ngiyacabanga ukuthi why ngithi i-healing kakhulu nakuma-abusers iyadingeka cause uma uhila ukwazi ukuthi uma move on from layer toxic environment or that person bowuye ma ushift uyothola omunye umuntu ungathathi the same thing kube ngathi ushintsha abafazi, you understand? Cause emajiteni amaningi inokwenzeka into yokuthi kube ngathi iphethini ifani, yabo? Kuhluka abantu besimame noma abafazi, yayibona? Mara nakulo yawo wawushaya nala uyashaya nalaphaya, uyayibona into engiyishoyo? So i-healing into oyidingayo, you need ukuthi uhile udile nalento ekuyenza ukuthi ube nesandla emntwini wesifazane. And another thing ngithanda ukukubonga ekuthenini uzile wavela mhlawumbe namanye amajita ekhaya azozwa wena ukwazi ukuthatha i-accountability yezenzo zakho. It's part of healing naleyo, you understand? But work with your anger issues ekuthenini ube a better man out there for someone else nakuwe nje, yayibona? Ayikho mhlawumbe amazwi okugcina ungathanda ukuthi before siyivala uwakhulume? So awukaze vele manje ube nomuntu noma uhlale naye or uyazibambela yabamba amatoho? Noma ngibambile sometimes yaqala futhi lenqo. Ngathi ngathi besheshe kubona umntwana abantu ehambe. Are you thinking ne-alcohol abuse mhlambe nayo it takes i-role empilweni yakho mhlambe nakancane kumele unciphise utshwala mhlambe or i-intake yotshwala, yabo? Umunye umuntu mhlambe uyazazi ukuthi once ngadlula
ama-quarter to hayi ngiba umunye umuntu, so ngcono nje ngiphelele la. So I'd like to commend you so much for you coming here and talking to me, uzozongibona, and I hope usisi out there ukhona and ubukele and uzobona ukuthi uyisola nangempela nanoma relationship ingasekho khona yikho into mhlawumbe ongazama ukuyikhuluma nosisi, mhlawumbe uxolise since ungakazi uxolise kuye on national television. Ngizoxolisa. Ngizomdinga ngizomthola ngizoxolisa personally. Because now uzobe uhila wena ngaphakathi more than yena, ne? Yebo. And I'm so sorry for everything that happened. I'm so sorry for yonke into eyenzekile. Oh. Ne? I wish you nothing but the best and I wish you healing and thank you for coming to see me. Ne? Thank you so much. Thank you. Please engage nathi ku all our social media platforms, Facebook, TikTok, sikhona sizele wena. Uma ufuna ukuza nawe umjida uzohlala nathi la, whether you've been abused or you were an abuser, i-platform ivuliwe. Come through, sipalele, sithinte, sendele DMs, fonele, sikhona ukuzosiza wena. We love you and thank you so much. Please leave a positive comment under the comment section down below and give us a like, and also khumbula ukuthi mina nawe siso, and see you next time.